Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors. Sise Africa, South Africa, KwaZulu, province esekuyona, district Zululand. Siwanongoma, KwaDenge, indawo yesigameko. Udaba olubuhlungu ukwalibona ensukwini ezimbili. Namhlanje sithe asibuye uLwesibili, sithe asibuye sizohlala nomama asichazele ubuhlungu bakhe. Mhlambe kuloko obuhlungu khona okuzodlula, mhlambe kuloko obuhlungu khona abanamandla okulekelela nje ngesimo omqondo abazothi ayi makunje ngingaza mina ngingavolontiya ngilekelela umama ngilekelela umndeni. Sime sibi-ke esihamba ngaso la okubulawa khona ngesihluku esisabisayo ingane ibe very progressive endaweni nakwibalazwe eSouth Africa, kwicontinent, kwizwekazi nangaphesheya siwantshangase semkazini. Umama ubani Sibongo zakho kungakagani la ekhaya? Umaxolo kane kwaNtshangase. Xabasha. Mawugana la ekhaya ugana ngamuphi unyaka? 1990. 1990. Ingane zakho zingaki ma? Bebahlanu. Amantombazana mangaki? 2, abafana 3. Abafana 3. Sekusela abafana ababili. Ingane yakhe endala ineminyaka emingaki? 85. 85. Lona omncane size ngaye? 98. 98. Ma wehlele umuka, wehlelwe isika. Into ekwehlele into engithe ngihamba la sibe emncwabeni ngoba vele nami usuke ngizwe ngalo. Ngathi ngisho umuntu owangigcoba kangakanani ngimfiseli. Akekho umuntu engamfisela lesi simo. Noma ngabe wayengizondile noma ngabe wakwangilalela unyendle kodwa ngimfiseli lesi simo ukuthi izubuhlungu. Ingane ebuswile nani njengomndeni nomakhelwane nezihlobo. Silekelele ma awusilandise ukufika kombiko ufika nini ngasikhathi sini umama ukuphi? Ufike ekseni nje kakhulu ngangilele nje ngoba kwakuyiholide. Ngithi ngizayake ngiphumule. Ufike ekseni nje ngisho ngabo 5:30 ngoba ngivuke kahle kodwa ngalelo langa nje ake ngithi ngivuke mhlawumbe 5:30. Ukuphumula mase ngithi sengigqokile vele bese ngizwa umuntu onqonqoza ngathi unqonqoza ngenduku. Ngoba kwangesile iqhupha kwakuyinduku impela. Ngoba ngathi noma sengilongoza ngibona udondolozela ngento ngibona ukuthi uye la iqhwa onqonqoza ngenduku. Wasethi-ke mangiqhamuka eminyango sethi-ke hamba ugqoka mama. Hayi ngizama ukumlandela. Hayi uyangithethisa ukuthi angihambe ngiyogqoka. Hayi bese ngibuthi ngoba ngigqokile kusho ukuthi ufuna ugqoka okusha. Sengihamba ngiyogqoka iphini ifelisha-ke bese ngiyaphuma. Ngithi ngiyamlandela ngisamboni. Ngize ngimfice esigamekweni-ke mangiza-ke ngiyabona nje into esigaqana emseleni. Ngibona abantu bekhwixa imkhono. Hawu kwenze njani? Ngize ngingene la emseleni, hawu lo kwenze njani lo? Hayi ngibona ukuthi akasekho vele. Akekho ongitshena ukuthi ayikho ingane noma angize ngoba nakho ingane isihambile. Ngiyabizwa nje kuphela angitshenwe lutho. Mangifika ngiyabona usethule vele. Ngifike-ke ngifice isigaqa bese ngithi ukumqondisa-ke imlenze bangibukeka. Awu mathi mangiza umama wamakhelwane bese ethi hayi akasekho. Hawu ngithi ukumbuka kancane akasekho. Hawu ngingene-ke phakathi bese ngitshele phethe akasekho ngingene phakathi emseleni ngimqondise. Ngithi mangithi ngiqondisa ikhanda uwayelele kabe ngathi uthe. Bese ngivele ngibona lento-ke le abamsike bazawamcinisa lapho. Nami ngaphelelwa amandla bangisabona kwezinye indawo ngoba siyeza ukuthi bamshaya ngesilimazo esithile. Waquleka kuyavela lokho manje ukuthi waquleka. Wasephinde segwazwa esaqulekile. Usesahwa kusethule sephinde usesahwa wesithathu lomsahayo
ushayiwe ngefoshela ngabe ifoshela noma yisiya isandwa ngasi wasephinde segwazwa-ke selele esequlekile kuthiwa waquleka lona-ke usemsahaka sazi wamsaha ngani lapha msaha khona bangafica nje intamo nje ingathi ikhanda lifuna selicuphele kanjalo hayi nami vele ngiyeke-ke nami nje ngifike lo uvalo ngikhaleke yebo uma ngizwa-ke omakhelwane bathi kwavuka umama wamakhelwane lo wayefisa emseleni wakwamakhelwane mangizwa ngomakhelwane abathintayo bathi wahamba bona obavusa labo makhelwane abangenhlanyana kwami wabavusa uthi nangu ubona inkosi uthobani ulu laphayana waya komunye umakhelwane athi nangu ulu laphayana mina kangayisa kimi wathumela induna ngisho ukuthi induna le engqongqoza wathumela induna kimi yazongqongqozela naye intshenti kwenzekeni ifika ngqongqozela yangishiya kanjalo ngayifica isimi lapha lona-ke nami ngamathi ngoba kumakhelwane amake zingathi awuze makhelwane sobonisana sibone lapho ukuthi nangu ulwelele kabi cha kazange akwenze lokho watshena laba ngamfica esemile-ke nakho esengitshenta akasekho hhayi-ke namase ngiyikhalela-ke kwaba kanjalo nje-ke umphakathi-ke weza umphakathi weza umphakathi mawuza umphakathi-ke indaba wayithola khona laphayana ngoba bakhombana kodwa lo ophakathi bathi yena wavuma ukuthi ube naye ulo kodwa manje le mayisele uthi akazambona kodwa emphakathini wavuma ukuthi ube naye yebo bakhombana-ke nomunye ngizothiwa wayenegazi la enescratch wathi-ke lo angazi uma wathi uBeetroot noma wathi yini le ngekubala kanjalo nje-ke ngalelo langa lesigameko angayizwa lokho ukuthi khona otholakala enegazi yebo lilonke igama ingane yakho ilimale esigodini sakubo ngisho ukuthi igama lilonke ingane yakho ilimale noma ilinyazwe esigodini sakubo lisendaweni yakho ekhaya nje kusesigodini phela nje udlula omakhelwane abathathu bose ufike esigamekweni lapha aqale khona ukulinyazwa khona la mabesuka la balibona igazi ukuthi lincane lapha akukhona esigamekweni kahle kahle lapha ubese ezobekwa lapha esigamekweni kungale kubuye intombazane le eyabalwayo nala bebathathu ngoba bebathathu nje bubuye intombazane ngenhla kwantombazane igazi eliningi ke latholakala lapho-ke lona labona athi kanti isigameko besilapha mama ubala ukuthi kulezi sigameko esingasasingekho sonke liyaphatheka igama lomuntu wesifazane lapho kakhulu abanye nabanye baningi kodwa okuthiwa uyena impela ilo obalekile ngoba the izolo umphakathi usomlandile abasamtholi la acashe khona ucashe kwamakhelwane khona la kwamakhelwane ulala khona asazi ukuthi ulala bathi uthi ubalekela isikephe angazi ukuthi usibalekela nani isikephe uthatha imbuzi uthatha inkomweni umuntu wesifazane lo balekela isikephe uzohlangana kanjani umuntu wesifazane nesikephe bazohlangana kuphi ngoba isikephe uyazi kusho ukuthi uyalazi udaba lwakho ukuthi wenzeni eSouth Africa la khona esibona izinga lokuhlukumezana usuku nosuku liyenyuka usuku nosuku kuyabatshazwa usuku nosuku kwenziwa ama-march ama-awareness kuthiwa hayi asime ukuhlukumezana kodwa uyibona-ke ishintsha-ke manje lento mawusubona-ke ngoba obekhona nobonile ngoba lolu daba kubuhlungu lokhu luphindaphinda kodwa ubonile ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi udaba lubuhlungu kangakanani ubungeke-ke ucabange ukuthi kulolu daba ngaba nomuntu wesifazane ongaba uyena mhlambe ongakwazi ukuthi ebe khona kulesa sigameko uma bekuthiwa ngoba ngendlela ingane ebulawe ngayo makuchazwa mawubuka umuntu lo obona ukuthi mhlambe wenza kabi omunye umuntu mhlambe umuntu obebulala abantu mhlambe yabo umuntu ngendlela ingane ebulawe ngayo umuntu ongathube ngohlalisile kahle umphakathi uyabona ukuthi umphakathi uvumelane ngongelethu
Manje lapha sikhuluma ngodaba olwehluke kakhulu. Sikhuluma ngengane efundayo uthe ekufundeni kwakhe bese uzogqoka elesingaka ijazi elesithathu. Yebo. Benza i-PCGP. I-PCGA. Yes. Okay, ufuna ukuba uthisha. Yes, ethi lokho wenzela ukuthi mayingakakutholi lokho abambe ngapha. Oh, ufuna ukubalansisa. Yes. Uyi-artist. Yebo. Bese xoxa nje ngixoxela ukuthi hayi mama uzophumula. Sikhuluma ngale ndlu lena ethi hayi sengizokuzama mama sosebenzile mama. Umama yena ubambe kuphi wena ngokusebenza? Ngibambela ngiyaklina la kwamasipala. Amandla akho wena ududula zonke lezi ngane ubaba ngasekho. Yebo. Ufunda uthi nje ilo mholo omncane. Bonke nje laba banamajazi laba babili laba 1 2 banamajazi. Ngayo le mali encane oyihola masipala ngoclean. Yebo. Leli khaya njoba lingaka umuntu bese ukukhombisa linemfudumalo iyona le mali encane. Yebo. Ya. Ngike ngabuza umbuzo ukuthi le ndaweni ukufunda kuhlonishwa kangakanani noma kuthandwa kangakanani? Yena ibanga selihambile uyishiya kangakanani ezinye izingane? Hayi sithe xaxa. Ngasho nje kanjalo sithe xaxa. Noma mhlambe bekhona sebegqoke kaningi kodwa ababaningi mangicabanga. Thina nje impela besinenhlahlo bekuthanda ukufunda elokho egqoka ba esefunda lokho nje kwesithathu ngathi hayi sengikhathele. Sengikhathele ngoba bese kwesihlanu unyaka ngithi bese ngesi5 lo nyaka efunda. Ngathi hayi sengikhathele amandla ngisenawo. Sena ngifuna ukulungisa indlu yami ngoba ade kunendlu la ngayidiliza ngayilungisa sebisibhese simene sibi. Mana ke le ndlu wema asikhulume ngale ndlu ukusiza lokho lonke. Le ndlu yakhe wabani? Yakhe yimi. Njalo kubhlungu kunjalo awukhombisa umuntu le ndlu. Lo round u6 corner lo. Yes. U6 corner. Yes. Ngifuna nganaka namakhona. U6 corner lo ngithi. Umbala. U8. Ya nje ngifuna ukukhombisa umuntu sizosuka la. Siround ufuna ukukhombisa umuntu iprogress ingane ukuthi biyithathaphi. Ngoba umama imali encane uklina endlini zangasese. Nansi imali yakho asa. Nasi lesicaca lesi. Umama lo. Umama wengane. Usebenza kwamasipala kwazi iphepha yakli. Nasi lesicapha. Mawufuna ukusazi kahle. Mawusethekwini nambe lapha eGlen NL. Yabona eGlen NL? Bese ufika usibuka le kule yageng. Kune building eyelo lapha. Bese ufika usibheka kahle ukuthi sithatha into engakanani. Nasi lesicapha nje. Siqale ngasi isicapha. Nakya. Si isicapha mawindi. Umama njalo lesikhuluma ngayo. Oh asijike ngale. Ngifuna nje uround usibukele indlu umama. Buka lo mama. Buka umama. Buka umama. Mina ngiyogula inyanga yonke nje. Umama lo. Yikho sesisayibhanga nje nathi sekuyezwela. Umama lo. Uround ehleli wona uyawubona? Uyawubona uround ehleli wona? Uyabona ke izindlu zakhona nje. Umama lo. Baba la ekhaya akasekho. Umama lo. Cha nje kusewumuzo kodwa bakithi awukahlukani kusewumuzo kodwa. Izinto ezinhle kubhlungu kunjalo sisika iphethini ukuthi imali incane imali ayikho kodwa uyakwazi mama ngifuna ungayibukela uzuma inja encane lapha phakathi solunguza nje siyabuyela bese uyabuka la ekhaya ngena baba umzansi thatha itulo cha bo lana kusakhiwa thatha itulo thoba sibukele lana kusakhiwa umama khona abahlezi nezingane zakhe
umama lo osebenza Sizwa abantu baseboxer. Sizasizwa iboxer phela ishiye la ifoni. wethi usekhatheleke manje ufuna Oh. ukukhuphula lendlu mfana awuma ukufunda manje usho kanjalo uthi ngiyamtshela ukuthi mani ukufunda manje ngifuna ukwakha nansi indlu yami nakho okay Ngakho Hayi. mfowethu. okay mama awungitshela wenza ngani ngoba umuzi omkhulu kusho njalo kuthiwa wenza ngani Ngiyabeka nje ngisema ngabe ngifuna ukwakha ngikwazi ukuthi mhlambe ngithi abangenzele stop order bank ngiyiswishe mina ukuthi ongcono kube khona ngishoda kukho bese uthi mase ngifuna ukususa leyo ndlu ngihambe ngoyithatha imali bese ngiyakhaka. we mama lezi ngane uyayifundisa ingane zakho zikahle emfundweni ikhaya futhi likahle Cabanga kanjalo nazi. cha siyalibona ngeke sasichazela lifudumele u1 lakhiwe kahle 2 for umama ngifuna ukuthi ke ezinye zezinto masizenza asiyocabanga lezi zinto uyabona ukuthi umama ngoba ethe nje lendlu hayi ngane yami awume manje ukufunda sokufundile phela amajazi amathathu awume kancane awuqhubeke nezinye izinto ungiqedela indlu omama babusi ekhaya uma wakho Unjani? wakufundisa ukuthini ugogo lezingane Hawu mama kwaku. sengisho ukuphatha imali ukufundaphi Ngifunda nje ukuthi ekhuleni kwami mina ngangakwazi ukucela imali kumama ngangizamele ngiyidayisela ama-orange ekhaya kunama-orange ngangantshontsha-ke kodwa okay ibe nemali yami engikwazi ukuthi makhona kudinga ngikuthenge kodwa futhi nomama-ke ekhaya kwakulinyiwe kunama-orange yonke into amaveji Yes. sikwazi ukudayisa sithole imali sasifundiswe ukuthi uyadayisa uyasebenza Yes. ukuze uthole imali sasitshala ekhaya kwakutshalwa obhatata amaklabishi ama-orange uney'hlahla ey'ningi ngosidayisa nje imali uyithole ngokudayisa umama wami wayekhuthele ekwazi yena mama nje okokuqala wayehamba eyolanda iy'mpahla efrayide engakabikho indaba yokuyithekwini ey'landa efrayide ayidayise siphume-ke sidayise-ke thina abuye nazo siphume siye emzini yabantu siyidayise sisuke usuthu size lapha evuna ney'mpahla sizothi ngey'nyawo sidayise manje safunda nje imali umuntu uma uyintombazane noma-ke umuntu oyinkosikazi kufanele bekwazi ukuyizenzela azakwazi ukuphila. hey mama senzoze ngubuze kanti eklasini wawugcine kwabani eklasini Angigcine lokho okuthiwa u-form 4. osinawe kulento kaform sinawe lapho kaform ugrade 11 angithi waseke wathola umsebenzi wamasipala Cha. Isho ukuthi impilo yayisithanda ubanzinyana. yes Ngahamba ngawubamba itoho eThekwini. yes Sho ukuthi ubaba lezi ingane wayesekhona. yes Hayi ngabuye sethu siyalobola. oh Yebo. oh wathi manje buya manje Abuye eselethe inkomo ekhaya. yes Hayi kwakubuya kwami-ke lokho. olokhu wabuya lokho Lokho ngabuya lokho. wabuswa ilobole eThekwini Ngabuyisa ilobolo. wensizwa Siyogana. siyogana wensizwa intomba uyitshela ukuthi ayiyeke ukusebenza wena uyakubo ibonela yona indlela ebheke ekhaya umama wayibonela yona indlela ebheke ekhaya ukuthi lento yamatoho lento yamajalidi lento yokutohoza eThekwini nansi indoda siyibekile inkomo hayi wabonana indlela ebheke ekhaya mama lokhu kuyisifundo kithina ngicabanga ukuthi ubuhlungu onabo kodwa thina kusinikeza ithuba lokuthi sikhombise omunye umuntu ukuthi akudinga uzube nemali enkulu ukuze wenze umehluko umsebenzi owenzayo ngazi ukuthi ngathini uyi-motivation uyagqugquzela kakhulu ngizoqondisa nje ey'nsizweni ey'sencane ney'nsizwe esey'khulile uma ubuka le video sibone ukuthi asihloniphane u-1 kodwa bese usika iphethini ukuthi angeke ngihlule lo mama aniphumile isho njalo-ke niyosaphotha omama benu nondle omama ukuthi ngeke ngihlule lo mama kwantshangase mina hawu uma wakakadli uyinsizwa uthi uhola kancane kodwa iholo lakho liqala ko-20 libhekele liqala ko-15 libhekele liqala ku-10 libhekele kodwa ekhaya akukho indawo yokulala siyabonga kakhulu thank you ma angazi ukuthi isibindi sakho komunye umuntu ozokwehlelwa isimo esinje ungathini
lesi simo lesi sifuna umuntu okholwayo kahle kahle ozohlala enkosini noma ngabe isimo sinje. Yes. Ngoba ngaphandle kokukholwa wathotha omunye uyaquleka. Yes. Qulekiswe isimo asibonayo. Kufunwa nje uqine kakhulu enkosini ngoba besiduduze kanjalo abazalwane nje asiqine enkosini izimo ey'njena vele zizosehlele ebudeni bendlela. Yes. Zikhona izimo ey'njena umuntu uma yikholwa vele kuhambe kusehlele endleleni. Yes. Manje uma uyikholwa kufanele uhlale enkosini noma izimo zinjena nje. Nami yilokho kumisa isibindi nabazalwane bebezoletha induduzo ngoba lokhu kwaqala kwakhulekwa laphana nje ngezwe ngathi ngiyaqina. Babuye bazokhuleka la endlini ngaqina noma ngekho ukuqina okutheni kodwa nje ngezwe nje nami ngathi nesibindi nabantu abangisekile abangabazalwane nomphelo nje unomphelo. Lokhu bengena beshintshana sasingatholi nje isithuba sokudla ngenxa ukungena kwabazalwane. Yes. Ngenxa ukuthi nami nomuntu okholwayo. Umama ukiphi inkonzo? Sindisiwe. Yebo. Siyabonga kakhulu ma ukholo lwakho. Nathi sizoqina isibindi sikwazi uqinisa nabanye abantu ngoba lesimo lesi sikabi masenzeke esigodini kungcono makuthiwa ingane ivele lomuga emadolobheni. Yes. Masivele endaweni futhi kuphinde negazi ngathi liyasondelana. Sifuna ukuthi umuntu aqine kakhulu kunaqala okholweni. Siyabonga kakhulu ma.